Siphinde sinamukele babukeli lapha ekhaya Jikelele. Sibonge kakhulu ngokuthi ke nihlanganyele kanye nathi la ohlelweni oluyingqayizi vele iEkhaya Jikelele. Nisahlezi nami noxolo kaMtshalo uMamwali kanjalo ke noKholosa okaLubisi uMadlongothi. Madlongothi hayi jonga sijonge ibanyana ngokuntombi. Hayi mfethu sibambe imoya. Yabona makuthiwa ubambe imoya uthe sithe mntasekhaya because kule timente yendebe ehlabathi isezandleni zabo. Uba ngaba bayayiphosa andazi kuyokwenzeka ntoni. Hayi phela uzawukwazi sana kukubi mayibaphosa phela bazawubuya ekhaya kaloku. Yini kaloku senditsho kaloku basibeke kwinqonqe liphezulu sesithembele bona kuba neItaly ngathi jonga ibajimele. So nje ayikhona vele kuzobe ku-interesting impela ukubona ukuthi ngabe izozala nkomoni kulo mdlalo webanyana. Kodwa nje hayi umqeqeshi nje mayengenza lokho abantu abakushoyo. Oyini Desri. Hawu siyacela ukuthi mhlambe singaphahla okanye singathini. Unozinti lo obehlezi ohlaliswe ebhentshini crucial ukuthi akabuyi. Phela uRifile Jani ulimele kade ngimbone yazi la ku TikTok yazi ukuthi usezufake yabona into esemlenzeni ungabe ulimele uhamba nje ngeinduku so nje wasikhohle ukuthi uRifile Jani usangadlala ulimele nje ngeke asakwazi ukuthi sibone senkundleni. Kanti ungomunye kwabadlali phanje njengoba ukapteni yazi umsebenzi kakapteni eteamini ugqugquzela iteam ukuthi asambe amantombazana siya ladies when do that yabona ugqugquzela abadlali nabo throughout nje igame ngabe sokudlala so kungabe bikho kwakhe naye kushile nje ispace esithize lapha eqenjini. Kodwa mabaqiniseke into yokubana uMzantsi Afrika ulapha emveni kwabo sinabo sibanikeza inkxaso uyoqonda ukhumbule kaloku nawe embukeli into yokubana ibanyabanyana incwase ukuzibeka kwindawo kumjikelo wamaqela ayi-16 kwitimente eWellington ngenene nathi kaloku siyekhaya Jikelele siyazinca ngabo oko sibabona siye sayenza imbali ngaphambili wena mamtshana ngoba ngaphambilini mabeya kwi-World Cup bandla yabona nje kuyokugcina abafanga ngisho negoli elilodwa bathola ngisho nepoint elilodwa babuyele ekhaya so ke at least yabona kulonyaka ukuthi bahambile bayidlalile imidlalo emibili sebezodlala lona futhi uma bengawina lona nje weItaly sebezongena kuma knockout stages lapho kuthiwa khona uwafa yazi. And I mean this will be a big win especially ngoku sikwinyanga yamanina so nyani sento yenzeka nyani lento sikwinyanga yamanina uwafa usho ukuthi ke uwafa phela usho ukuthi awashawa sekwama knockout wanozisa uyaphuma kodwa nje singakujabulela ukuba kwi last 16 nathi sisho ukuthi hayi njengebanyana Ningizimu Afrika iyangena kwi last 16 ye World Cup. Wesizayibalisa izoba imbali lento enditsho into okubana noba mhlawumbe anifuni ukuthi noba yazi xa ucross ifingers uexample ukuthi hey in okusalayo lento abayenzileyo izoba sezimbalini zoMzantsi Afrika sizawubalisa sithi nayo ibanyana yasibeka kwinqonqe liphezulu njengoMzantsi Afrika. Sikwinyanga njalo ke wena mamtshali inyanga apho sibuyezela amanina. Ndicela mamtshali nini abo ke mamtshali abantu abagqwesayo umxholo walonyaka uthi innovation and technology for gender equality. Uyawuqonda kaloku nawe umbukeli into okubana ngoku sikwisigaba sesine sobuxhaka bemihla i4th industrial revolution ngabala makhumsha iyawugcinanisa lo mxholo into okubana amanina funeke sibe kanti siyazibandakanya kwizinto zochwepheshe i-technology and kuhle kakhulu wena mamtshali because yawabona amanina ngoku into okubana bayadominate in male dominated industries. Into enhle kakhulu ebonisa into okubana nawo amandla sinawo lamandla kuthiwa amadoda anawo nathi singamanina sinawo sikona makuvakale njengamanje ke embukela kasitiqu nje ngaseyitolo siyabuya emva komzuzwana. Lingatsho igwitsho mbukeli selusazi into yokuba asifikanga sigalelekile singumthombo wolwazi ophala phambili iEkhaya Jikelele. Sicamagusha sinqenqeze kaloku kwimiqolombeni nasemalwandle nakuzo zonke izicaka kuba sivumile ngenene wawusibona. Ndiqinisekile mbukeli into yokubana nawe uthe ingqakuza mngazamehlo kwaye uqoqa indlebe kuba uhlelo lwakho lithandayo sele lukhona. Kuninzi ke esikuphathele kona namhlanje isimo semidlalo ndixelela ntoni nambukeli qiniseka wena into yokubana uqhusha lazi. Ndimlo ke uKholosa okaLubisi unonkanyezi
uhlezi kwaye ke ndihamba naye mamtshali. Yes. Mbukelisa silishaya salibhuqa ke ihora lokuqala lohlelo ekhaya jikelele yithi laba yazi madlongo sizolo bengicabanga ngithi he uyakhumbula indlela sasilungiselela ngayo salungiselela lolu hlelo hey kubhekele nale i-lightly ngekho kodwa manje bukuthi sasikuphi hey hayi jonga sana yazi into yakho xa uhamba nayo uyithembe iyawufika yes mbukele njengamanje ke sesikhathi ukuthi sibheke ihamba phambili kuleli hora. Sergeant Moses Mabasa uzawuqhubeka nokunika ubungqina kwityala lokubulawa kukaSenzo Mayiwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli namhlanje. Sikhombisa ukudamba isimo eRivali enyakatho yeGoli lapho kuqubuke khona uthuthuva phakathi kwezakhamuzi nabamba ezimayini ngokungemthetho kule ndawo. Wababiza bonke Noah wabakhela inqanawe wathi mvuli yeza ngena nawe hayi kama lami bethusile wakwamcinga imvumi yegospel thank you for watching Ekhaya Jikelele ngena nawe Liza kuqhuba ityala lokubulawa gxebe kukaSenzo Mayiwa kwinkundla ephakamileyo ePitoli namhlanje. Umabasa unqinile izolo ukuba iifoto ezibonisa imfumba yemali kunye nezixhobo zodidi oluphezulu zifunyenwe kwisixhobo esathinjwa komnye wamadoda amahlanu atyholwa ngokubulala uMayiwa ngonyaka ka-2014. Sergeant Mabasa lingqina likarhulumente lesihlanu kunye nomhlalutyi weemfonomfono wesibini ukunika ubungqina elandela uColonel Lamberto Steyn. uColonel Steyn ke unqinile ukuba umtyholwa wesihlanu ufiso kuhle Ntuli uye wanxibelelana nowayesisinqanda mathe sikaMayiwa utyheli Khumalo ngaphambi nje kokuba kubulawe uMayiwa. Epheko sophulwa ngemibuzo izolo uSteyn uvumile ukuba inombolo yemfonomfono ibingabhaliswanga ngegama likaNtuli. Kusenjalo sibe nengxoxo nongodi wezomthetho uMelusi Xulu weDonda Attorneys ukuchaza kabanzi malungana nokuhlalukayo ecaleni lokubulawa kaSenzo Mayiwa. uXulu ubalula ukuthi njengoba leli cala selenganyelwe ijaji elisha indlela lisingethwe ngayo ikhombisa ukuphuthuma ujobelela nangokuthi ke kuyashaqisa nokho ukuthi kungenzeka abasolwa ukuthi bake baxhumana ngomakhalekhukhwini ngaphambi ke kokubulawa kukaMayiwa nokuthi futhi omunye wabasolwa kuthiwa waxhumana noKheli Khumalo owabe intombi kaMayiwa. Ngoba sikhuluma nje ufakazi sokhona manje osifakazi wesihlanu ngicabanga ukuthi uSergeant Mabasa kodwa okubalekile sisinoxolo ilokho ukuthi phambilini sikhumbule besingakaqedi ufakazi wamiswa ke uJudge Mawumela kodwa ufakazi sikutholayo manje buhlukile nobaqala ngoba obaqala ukukhumbula ukuthi uColonel Steyn ubengakabizwa uMabasa ubengakabizwa into ayenzile uadvocate Baloyi uvele wabiza ofakazi abanye ayengababizanga waseqaleni waqala ngabanye kodwa lokho kukhombisa ukuthi ke sekukhona isivinini esikhona nanokuthi ufakazi ke ovelayo manje yilobo vele babengabizwanga eqaleni ngoba babengakabizwa kodwa lokho vele waqala ngabo ingakho sesithola ufakazi obunjengalobo ukuthi uma ubheka kodwa noma ungakabhekisisi kakhulu uhlukile futhi bukuthanda ukudida kakhulu lokho bese kulindelile. Emva kobufakazi ke obethulwe uColonel Steyn lapho etshele khona inkantolo ukuthi kwaba khona ukuxhumana phakathi kaKheli Khumalo kanye nomsola wesihlanu ufiso kuhle Ntuli ngaphambi kokuthi kubulawa uMayiwa. Engabe ke lobu bufakazi bungase buholele inkantolo ekutheni mhlawumbe ithole isisombululo kuleli icala? Uma ukubuka ngoba bengishilo ukuthi ubufakazi obusha besingabulindelanga kuyashaqisa khona ngoba bekukhona ukuthi nabo omangalelwa abazali nanokuthi futhi ukuthi uKheli ngene nje umzekelo uKheli Khumalo ngoAugust wakhuluma Makushi wakhuluma noSifiso Ntuli umangalela wesi5 waphinda wakhuluma noSifiso Ntuli futhi usesele insuku ezishumi nanye ukuthi uSenzo Mayiwa kula lokho kuyashaqisa kodwa manje esingakutholile okwamanje mhlawumbe uSergeant Mabasa ngoba naye ungodi kwezobuchwepheshe uzokucacisa asikuthola ukuthi yipi inkulumo ababeyikhuluma yayithini
ngoba kube siyakuthola ngabe sinakho ukuthola ukuthi mhlambe ukubulawa kwaSezwe kwahlelwa ibona abamangalela kakhulukazi umangalela wesihlanu noKelly Khumalo kube khona inkulumo ecacile manje kukhona ukuthi bakhuluma kodwa manje bathi ngoba asikhumbule phela ke embukeli ukuthi into ebalekile ukuthi ubufakazi okumele sikuthole ubufakazi obungabanakho ukugabaza yabo mangizokubeka nje ngesilungu bathi kumele kube ubufakazi beyond reasonable doubt okuchaza ukuthi kumele kube ubufakazi obunganakho ukugabaza ukuthi hayi lapha sinobufakazi bobuchwepheshe kwaxhumana uKelly Khumalo nomangalelo nayo inkulumo futhi eshiciliwe evelayo ukuthi kwathiwa hayi ungafika ngesikhathi sokuthi bese uyamdubula uSezwe Mdikabulawa mhlawumbe umzekelo omunye ube nokuthi khona imali abavumelana ngayo manje lokho akucacile ingakho ngithi yebo kuyashaqisa khona kodwa ufakazi ke kumele kuqine kuvela ukuthi khona noma bekuplanile. Anikwe ibhayile inkulungwane eziyishumi zamarandi amaphoyisa ayisishiyagalombili abhekene nezinsolo zokushaya amalungu omphakathi amathathu enkantolo yemantshi yaseRandburg. Lesi sigameko ombukeli esenzeka emgwaqweni othola waye ku-N1 eGoli sasabalala einkundleni zokuxhumana. Lamaphoyisa ke kukholakala ukuthi awuphi kolukhethekile oluvikela iphini likamengameli uPaul Mashatile abhekene nezinsolo zokukhomba ngesibhamu, ukucekela phansi impahla, ukushaya ngenhloso yokuzwisa ubuhlungu, ukushayela budedengu kanye ke nokuphazamisa ukusebenza komthetho. Lamapolisa ayinxalenye yebutho labalindi bakasekela mongameli uPaul Mashatile abekwe izitholo eziquka ukukhomba ngompu, ukonakalisa impahla, ukubetha ngenjongo zokonzakalisa, ukuqhuba ngokungakhathali kunye nelinge lokusingela phansi ingalo yomthetho. Esisiganeko sashicilelwa ngumqhubi wemoto wazibonelayo kwenzeka kwaso. Imantshi uHleziphi Mkhasibe ixelele inkundla ngokuxhalaba kwayo ukuba abezotshutshiso bengekazi ukuba baza kusebenzisa yiphi indlela ukuphica umuntu owasasaza olushicilelo kwiminatha yoqhagamshelwano. Uthe akunakuba kuhambiselana nobulungisa ukugcina abamangalelwa benkolonkoloze ziseleni. Imanyano yamapolisi SAPU imemelela ukuba kulindwe ingalo yomthetho yenza umsebenzi wayo. There is nothing extraordinary here. Bail is not a punitive measure, or it does not even have any effect on the trial. Let us allow the trial to run its course and see the outcome thereof. Elityala lihlehliselwe umhla wama-27 kuSeptemba ngelixa kusaqhutywa uphando. Ithomalele imeko yaseRiverlea kumazantsi eGauteng kulandela uqhankqalazo ngokombiwa kwemigodi ngongekho semthethweni nokulwa kozamazama. Okulandela ukudutyulwa kwabulawa ozamazama abahlanu ngempelaveki. Abahlali bendawo yoGobityholo izamimpilo bathi sele lilixesha ukuqhubeka imilo kule ndawo. Komvulo umphathiswa wamapolisa uBhekicele uqinisekise abahlali ukuba bazayibeka esweni le ndawo. Iphathimandla emkhandleni idolobha waseKapa zithi kudutshulwe kubhekiswe emaphoyiseni ngesikhathi osomatekisi bevale umgwaqo enkabeni idolobha eKapa izolo. Iphathimandla zithi ukuvalwa komgwaqo kuqale emva kokuthi eshaqe amatekisi ayi15 abengekho esimweni esifanele ukuba semgwaqeni. Ngokushoya kwephathimandla abashayeli bamatekisi emva kwalokho bahlanganyele ngaphandle kwesikhumulo samatekisi baqala ngokuthelekela ngenduku elinye lamaphoyisa. Abashayeli abebebhikisha babeke sebevimba abanye ozakwabo ukuba bangene esikhumulweni samatekisi ngenhloso yokuzwakalisa ulaka lwabo. Ngenhloso yokudambisa isimo ke amaphoyisa kamasipala zamile ukufuthisa isesikhalisunye embezi kodwa ke kwanhlanga imuka moya. Ityala lobuqhophololo ngomncwabo katata uNelson Mandela lihlehliselwe umhla we-10 kule nyanga yinkundla ephakamileyo yaseBhisho kwiphondo leMpuma Koloni. Akukuze emva kokuba umtyholo wokuqala uPhumlani Mkolo efake isicelo sokufumana oko kushicilelwe ngonomyayi. uPhumlani ke uyakholelwa ukuba oko kuzamvumela abe nakho ukusebenzisa amalungelo akhe ngokufanelekileyo.
Ijaji ephethe ityala ivakalise inkxalabo ngolibaziseko kwelityala. Abatyholwa bajongene netyala lobuqhophololo kunye nokuthutyeleziswa kwemali ngokungekho semthethweni. Abatyholwa baquka owayengumphathiswa wezempilo eMpuma Koloni uSindiswa Gomba, owayengumlomo waseBuffalo City uLuleko Simon Nzele kunye noZukiswa Ncitha owayengusodolophu wakwimasipala ombaxa iBuffalo City. Elityala ke limayelana nokusetyenziswa gwenxa kwezigidi ezilishumi zeerandi eBuffalo City Xebe ngexesha lamalungiselelo eenkqubo zesikhumbuzo ngongasekhoyo utata uNelson Mandela ngo-2013. Lezindaba ke mbukeli kuleli hora siphetha ngokubheka indaba ezenzeka emazweni angaphandle. Owabe ngumengameli waseMelika uDonald Trump uthweswe amacala okuzama uguqula umphumela wokhetho lobumengameli kuleli yazwe ngo-2020. Emacaleni akamuva athweswe wona uTrump ubhekene namacala amane okwakha itulo lokubhozomela umphumela wokhetho ngenhloso yokuvimba ukuba uJoe Biden amenyezelwe njengomengameli waseMelika ngokusemthethweni. Ithimba labashushisi lithi wabeke esesabalalisa ulwazi abe azi kahle kamhlophe ukuthi lungamampunge, waphinde futhi washoshozela nezenzo zodlame okwabe kushaya indiva inqubo yentando yabantu eMelika. Leli ke ihlandla lesine uTrump ethweswa amacala ayamene nobugebengu kulezi inyanga ezine ezedlule nakuba ephezulu komkhankaso wokhetho lesikhundla sobumengameli ngonyaka ozayo. Njengamanje ke mbukeli ake siphose iso ke sibone ukuthi kumi kanjani lapha esimoni sezulu. Inkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya Jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Mbukeli kubalekile ukuba nabaqhubi abanezakhono nabanolwazi kwaye abanciphisa isandla kwingozi ezindleleni. Leyo ke yinjongo yencwadi entsha ethe yabhalwa ngumbali Mavundla ethi Kids on the Road. Le ncwadi ke inika abafundi abancinci ulwazi oluseko ngemithetho yeempawu zendlela kunye neendlela ezahlukeneyo. Yabafundi ke abakwibanga lokuqala ukuya kwelesixhenxe, kodwa ke ingasetyenziswa ngabafundi bezikolo eziphakamileyo. Ukanti ke sinaye namhlanje kwindlu yethu yosasazo. Masikwilise sikwamkele mbali enkqubeni ekhaya Jikelele. Uyaphila? Ngiyaphila sisinoxolo njani? Ngiyaphila kukholosa. Unoxolo nantya engapha ya. Kukholosa siyavuya ngokuba ube nathi kwaye ke congratulations ngokubhala incwadi yabantwana ethi Kids on the Road. Ndiyaqonda into yokubana le ncwadi uthe wayibhalela abantwana abakwibanga lokuqala ukuya kwibanga lesixhenxe. Ubone kutheni nje kubalekile into yokubana ufundisa abantwana ukuba bahlale njalo benolwazi ngokwenzekayo ezindleleni, bazazi iscience nayo yonke into eqhubekayo ezindleleni? Ngo-2018 bengi involved kwi-project ngisebenzela i-workshop yeimoto. So umqashi wami ngaleso sikhathi wayinama projects amaningi for i-charity. So one of the projects kwakuwukuthi usiza ingane zaka matric ukuthi zithola ama driver's license ayikhokhele. Manje wayinenkinga eyodwa ukuthi ingane ziyafeyila and yena kanaso isikhathi. Wayesengenza responsible for leyo project. Ngase ngiyabona ukuthi no, ingane ziyafeyila
ngoba information eku K53 but it's very intricate for bona ukuthi bay understand even though sebefike ebangeni la ka matric. So ngabona ukuthi no kune gap. If maybe bangayiqala le education from an earlier stage, by the time sebefika ku matric sebe nolwazi at least oluncane sebe experience ile imithetho yemgwaqo kanye nemoto nanokuthi kusetshenzwa kanjani emgwaqeni kungaba lula for bona. And then ngase ngiza naleli cebo lokuthi ngibhale incwadi iK53 Junior. Kusho ukuthi nje kwingomso asizuba nabo abantwana abazawenza isiphithiphithi apha endleleni into ethi ke asizuzibona nezongozi. Inhle kakhulu lento yenzile into okubana kuba nesixhosa siyangqina into okubana ligotywa liselula. Uyaqonda into okubana umfundi okanye umntwana awuzawuthi afunde lencwadi uzawuqhamla nto, especially also not just into obana azi mhlawumbe into okubana i-science emgaqweni zithini but also abe nolwazi nge-career path angazifumana kwi-automotive industry. Ungasichaphela banzi into okubana umfundi uzayifunda lencwadi intoni azayizuza? Kuningi kangakuzuza. So incwadi le it divided into 2 parts ngoba iqala from grade R up to grade 7. So as we understand now amabanga lawa ahlukene kakhulu. So from grade R up to grade 4 or grade 5 ithi ukubalula kancane mangi introduce i-concept yok drive nemoto ngisebenzisa indlela engazuthi i storytelling bezokwazi phela izingane ukuthi nabo zibe interested. Ngibuza ukuthi how mangabe uye esikoleni uyayibona isayine kanje, mangabe uye esitolo uyayibona isayine kanje. And then mase siqala ikhuphuka incwadi iya ngokuya ngokuqeqesheka from grade 6 up to grade 7 isiyaqala manje sithi ukubanzinyana ngoba ngiunderstand ukuthi ibanga selithe ukuya phezulu kancane bese ngiyaqala ngibafundisa ngama careers ukuthi automotive industry ayigcini nje ngemoto ngokushayela kuphela. Ungakwazi ukuthi ube u race car driver, ungakwazi ukuthi ube engineer ngaphezulu kwalokho futhi ungakwazi ukuthi ugcine usuyivulele nebusiness lakho. So eSouth Africa uArrive Alive uthi ingane zishona kakhulu emgwaqeni than anywhere else. Like road crashes are the #1 natural killer for children. So le information ibaluleke ukuthi uma ngabe into ungayazi mawungena emgwaqeni uyakwazi ukuthi uthuke, but mawungabe uyiqeqeshela ingane isesencane uyinikeze leyo information iyakwazi ukuthi mangabe ingaphandle ikwazi ukuface ikwazi ukufunda nama road signs. Ingane futhi ziyalahleka uma ngabe ingane ikwazi ukubona i-road sign ukuthi no mangiye ekhaya mina kukhona i-road sign kanje, and then niyakwazi ukuthi mhlambe nisize igcine sifikile nasekhaya. Wow, this is profound because ndiyaqiniseka into okubana umntwana especially xa uzojonga kwizikole semaphandleni the only information regarding i-automotive industry into yokubana xa usemgaqweni look left, right, left again before you cross the road. Ide ibe ingoma, but when you took it further into okubana wenze incwadi ungathi mhlawumbe lencwadi yakho yohluke njani kwezi incwadi ezithedlundlu ezizofundwa sithi mhlawumbe yohluke njani lena ingaba mhlawumbe also because uyathetha ngezinto abantwana abazazifunda kuyo lencwadi which I believe it's theories. Ingaba mhlawumbe zikhona i-practicals where umntwana mhlawumbe apha ezawufumana ithuba lokuba abe semgaqweni ezizinto afunda ngazo akwazi into okubana azibone. Ngiyafisa ukuthi incwadi iqeqesheke ngalolo hlobo. Okokuqala bengithanda ukuthi incwadi ingene ezikoleni ingene kuzo zonke izikole ezikhona eSouth Africa okokuqala lokho so that uma ngabe i-education fanele ukuthi be practical. That means ingane esikoleni fanele zithole ama skills abazokwazi ukuthi basebenzise kusasa. So wonke umuntu mayiphuma esikoleni uyabuza ma apply umsebenzi uyabuza ukuthi uyakwazi ukudrive, how ngifunde nini manje ukudrive, but le ncwadi lena iyakwazi ukuthi ivale leyo gap leyo. And ngokuya ngokukhula ngiyayibona nje incwadi isine driving school yabo dado abancane bekwazi sisebenzise i-technology khona into ebizwa kuthiwa i-virtual reality. So ngiyafisa ukuthi ngipartnerishe nama corporates who are interested in giving back to the community when it comes to ama projects afana nawami because isiza abazali isiza zona izingane isize futhi kanye no government ngoba siyazi ukuthi la eMzansi thina lapho sihlala khona uma ngabe ufuna i-license kukhona nje imali nokukhoshokhosho nje obenzakalayo umuntu angagcina ekhokhe imali engango 7,000 up to 10,000 and akubuyizi imali engako.
kangako ukuthi uthole license la eSouth Africa akubizi kangako so ngenxa futhi ye corruption ngizama ukuthi sikhephe leyo nto leyo corruption if government knows ukuthi lesi skill lesi wonke umuntu esemgwaqeni uyifunde lento esesemncane waqeqesheka wa trainwa esesemncane then they know ukuthi wonke umuntu esemgwaqeni one uphephile ufundile uqeqeshekile uyayazi into ayenzayo akayithenganga license and ndiyaqonda I mean we can all agree that kids are just inquisitive by nature umntana mhlambe afundele incwadi afumanise ba oh okay uthi fumanise bana okay ikhona imoto apha ekhaya umama mhlambe udla ngohamba ndiyasazi nesikhiya sizawuhlala phi awucingi ba mhlambe this information umntana seyesazi into kubana kwenzeka ntoni emotweni kwenzeka ntoni because seyiqhobisekile uyaqonda into bana jonga ndiphethe le way don't you think mhlambe lonto izawumenza into kubana okanye influence ba athathe isitixo athi khawuthi ndike ndiyibona because abantwana they are so inquisitive don't you think into bana izawuphemelela I think so I think lencwadi iza as an assistance in that ngoba ingane vele sesibonile ukuthi ziya driver from 9 years mhlambe futhi even younger than that from 9 years kuyaphezulu bengakabi na license but la incwadini iyasho ukuthi umuntu ovumelekile ukudrive la eSouth Africa fanele abe na 18 ukuze uthole license fanele ube neminyaka o18 ongaphezulu so mina ngisiza abazali ukuthi lezi ingane zabo lezi sezi interested vele at least azi ukuthi okay mangihamba noma if anything happens at least ngazi ukuthi i-emergency handbrake ngayithola kuphi if anything happens ngiyazi ukuthi nayi ama brake pads ala so makayithathe because uyayazi bananga ama brake pads makayithathe endlini umntwana already sebeyazi vele so I'm just bringing this book as a mediator ukuthi already they're out there but at least let them be out there while equipped with the knowledge so that at least they'll be safer last year la Joburg at Boksburg there was one of the biggest accidents a truck driver who went under a bridge because he couldn't preempt ukuthi just how you know ukuthi lide kangakanani bridge so uma ngabe uqala education kanje from an early age that means by the time umuntu esekwazi ukudriver ezinye izinto we can avoid them they can almost preempt ukuthi no I cannot go there because I'm an experienced driver sengiyakwazi ukuthi ngikwazi ukukala imigwaqo ngikwazi ukukala indlela and then avoid izinto ezifana nalezo that accident cost many people their lives because it was a gas tank so also for even truck drivers because bona bahlezi besemgwaqeni by the time they are of the driving age they should at least know the rules only to go into the practical but njengoba ngishilo ukuthi khona izinto ezifana no virtual reality that we can incorporate when I open my mini driving school for babies alala it's going to happen yes I believe so yes so not only theory side but I am planning to incorporate the practical lessons of it all yes so ngendlela othetha ngayo mntasekhaya ndiyafeel into kubana jonga ufuna abantwana besemgaqweni ndihlebele would you maybe propose to mhlambe isebe lezemigaqo into kubana mhlambe iage noba ingathi 10 15 hayi hlebela mina nje kuphela you know what ngizobanikeza nje i shout out ngoba kukhona they inspired me as well khona I company ebizwa kuthiwa iSquadra baqeqesha ingane ngokudriver it's sort of like F1 mini F1 for kids it's here in Joburg so there are safe ways to put kids on the road like miniature driving schools even Johannesburg Metropolitan Department they do have a building that is a mini driving school for kids where bahamba nabo ngama go-karts bahamba ngama jeep abo ngama BMWs abo ase nama battery so already leyo experience it's not something new that I'm bringing but I'm just formalizing it and making sure ukuthi yonke into yenzeka ngomthetho amazing and ndiyayithanda into kubana uzama incorporate you know theory with practical njengosisho into kubana in future uyafuna into kubana ube ne practical lessons ingabi theory kuphela nento kubana uyamemelela isebe lezemfundo ikwazi into kubana lencwadi ibe sesikolweni because ngokutsho kwakho uyanqina into kubana the education system is really not doing enough especially now that we are in the 4IR ndifuna ukwazi into kubana how is the reception because lencwadi ngiyabantwana ngabona
abazawunqina into kubana jonga Kids on the Road. How is the reception? The reception has been great. Kids love the book because kids love to be on the road. Ba fascinated ngeimoto, ingane zayithanda imoto, but for the most part ngeke ngaxabana nabazali njengoba ubushile ekuqaleni ukuthi hey ingane zizontshontsha ikhiya zemoto. But I have ama primary schools and also ama creches that have bought the book, and because they felt ukuthi no, this part of the education is important. I think ama public schools asele emuva kancane because bona they didn't jump into it. But I found out ukuthi ama private schools they do have a section ebizwa ngokuthiwa yi-road safety. Okuyibona bangi-engage kakhulu ukuthi ngicela uze uzofundisa izingane about imigwaqo, thina siya incorporate lento le ku curriculum yethu. But public schools they're more of kunemthetho kufanele ukuthi bayilandele ukuze bekwazi ukuthi bethole le education. But abazali ba 50-50, abanye bayathanda, abanye bathi into yenzayo, abanye bathi hey uzosonela ingane. But othisha they understand because they deal with children every day. Bayazi ukuthi ingane ukuze ifike esikoleni ihamba ngebus, ingane ukuze ifike esikoleni ihamba nge-staff taxi. So at least lezi zinto ezila encwadini bayakwazi ukuthi beyibone mangabe besendleleni, and then it also becomes part of the lesson. Wow. And the fact that you are born into kubana izimvo ziyabetha-bethana, I believe that affirms that you are on the right track. And qinisekile nakumbukeli pha ekhaya owona mbuzo otshotshe enhla bazibuza wona into kubana le ncwadi ndingayifumana phi. Omnye umzali uyaqhushalaza kungoku ukuthi ndiyayifuna le ncwadi, nomntwana uthi mama ndiyifuna kungoku. Ifumaneka phi incwadi, imalini? Incwadi u-250. I am Joburg based, so kune bookshop esemelville 27 boxes. I-book circle capital webengayithola khona abantu incwadi, kanti futhi ngine online platform, e-commerce platform ebizwa ngokuthiwa yi-Paystack. So uthi Paystack/Kids on the Road. Ungasithola futhi na ku Facebook ku Kids on the Road, usi-inboxe ne-link to the website yethu, uyakwazi ukuthi uyilandele khona bese uya-order incwadi. Na ku WhatsApp futhi uyasithola, i-WhatsApp number ikhona ku Facebook page yethu, ungakwazi ukuthi usithole khona. Use Eastern Cape, KwaZulu Natal, yonke indawo. Order online ngiyakwazi ukudeliver everywhere la eSouth Africa. Kanti futhi ke ngiyazi incwadi ithi Kids on the Road, but also thina sine section la eSouth Africa bezokuthiwa ama-abet schools. So uma ngabe kukhona abangakaqeqesheki kahle ngokufunda, bangakwazi ukuthi bayithathe le ncwadi bayi-incorporate, bayiqale ngayo ulwazi lo K53 baqale ngalo ukuze bakwazi ukuthi mase sebefika ku K53 bakwazi uku-understanda kangcono, because i-K53 junior isummariziwe kahle kahle. Kayiphindi inamba emnandi yaphindwa. Ithi inamba yakho mntasi? Inamba ithi 07666 11795. Phinde 07666 11795. Aw yebo. Mntasekhaya Mbali Mavundla, siyazinca ngomsebenzi owenzayo, especially you know you are bridging the gap, especially kwezinto sizibonayo ziyasilela. Siyathemba into kubana abantwana abakwazi into kubana benwe nayo nale ncwadi, futhi ke nephupha lakho lokuba isebeleze imfundo likwazi ukuthi accredit this book ingaske lingafezeka. Inkosi kakhulu ngokusindweni. Right, mbukeliwe Ekhaya Jikelele, lo ke besincokola naye nguye uMbali Mavundla othe wathatha usiba nephepha wabhala incwadi ethi Kids on the Road, ekhobisa kaloku onomngqushwana ngezinto kaloku efuneke bayazazi emigaqweni, ukusukela kaloku kwi-signs, yonke into. Also nomntana axhobiseke kaloku kule industry yemoto, i-automotive industry. Ngabula makhumsha, aqiniseka mbukeli into kubana uyazifumanela le ncwadi ukuze umntwana aqiqe aqonde mncinci. Ewe kaloku ligotywa liselula. Kanti ngoku masithi iqhwi evenkileni kusekuninzi esiniphathele kona. Ubukele i-Ekhaya Jikelele apha ku-TTT. Siphinde sikamukele mbukeli Ekhaya Jikelele. Kuphakathi kokufana nokuphila okubhekeneke nebanyana namhlanje emidlalweni wayo wokugcina esigabeni samaqoqo kowendebe yomhlaba yeFIFA besifazane. Ibanyana ke mbukeli izogadulisana phela neItaly emidlalweni wayo wokuvala eqoqweni uG enkundleni iWellington ngehora lesishagalolunye ekseni. Elakulelike lilele endaweni yesithathu ngephuzu elilodwa emva kwemidlalo emibili. Ukuhlaziya kabanzi ngemalungana namathuba ukuthi ibanyana iqophe umlando ngokungena esigabeni esilandelayo salomqhudelwano. Samukela ke intatheli zemidlalo emsakazweni ongaphansi kwe SABC uKhozi FM
okuwumkhaba Madonsela. Mkhaba sekwamukela sibonge isikhathi sakho lapha ohlelweni iEkhaya Jikelele. Sibingelele noxolo sibingelele kwithimba lonke bese sibingelela kubabukela abahlezi nathi ngalesikhathi emakhaya. Ingabe kusekhona yini okusha noma kwehlukile bakithi okungenziwa ibanyana okungayithwala kuyiweze phela ibe kusela indawo ngesigabeni samaqembu ayishumi-6 kulomqhudelwano? Angingabazi noxolo kukhona abangakwenza ukuhle kakhulu okungathi kushaya noma ke ihora le-12 izwe laseNingizimu Afrika selijabule ngendlela izinto ezenze ngayo ngoba ubungabubuka emidlalweni yabo emibili yokuvula kube lawo maphutha amancane. Ngikholele ekutheni umuntu uyafunda emaphutheni akhe. Ngikholela ukuthi sesifikele isikhathi sokubalungisa lawo maphutha ngoba ububuka emidlalweni wokuvula esahlulwa yiwo kuyo iSweden ngo-2-1. Lo mdlalo kwakumele kube umdlalo esikwaziyo ukuthi sibambelele kuwona okungenani ukuthi yahlule kunqoba sithola iphuzu sihlale ngokulingana. Eyomdlalo wesibili ke yangikhathaza kakhulu yeqembu lesizwe lase-Argentina sasesikade sihambe phambili ngo-2-0 eside isikhathi okusho kona ukuthi ke i-concentration ihambi silahlekele uma ngabe uqhubeka umdlalo sibe too excited sijabule kakhulu sibone ngathi sesiwinile kanti umdlalo webhola lenyawo awunqobi unompempe engakayishaya impempe. So ngiyacabanga ukuthi likhona ke ithemba lokuthi oswini namhlanje lapha ke eWellington Regional Stadium njengoba sitholene phezulu nezintokazi zase-Italy likhona kakhulu ithemba lokuthi ke sonqobe lo mdlalo izeke noma siza kuona ke silokho abakubiza ngama-underdogs noma ke njengezwe elibonakala kungelula ukuthi lonqobe lo mdlalo ngoba ke uma ubheka lapha kucwaningo luveza ukuthi iNingizimu Afrika ino-17% ukuthi ngawunqoba umdlalo kube u-24% ukuthi ngadlala ngokulingana kanti u-59% wonke unikezwe izwe lase-Italy okuyilona babone ngathi lingenza kangcono kakhulu kulo mdlalo namhlanje ubaluleke kangaka. Uma ngabe sibheka ke imbangi zayo iItaly Mkhaba ikuphi banyana kuzofanele ukuthi iqinise khona ngenhloso yokuncisha ke umoya lase-Italy. Ngiyazi ukuthi usukhulumile ke ngefocus concentration ukuthi mangabe sebekorile amagoli bangacabangi phela ukuthi umdlalo sebewunqobile kufanele baqhubeka belokhu bedlala. Yiziphi ezinye indawo kumele ukuthi banyana iqinise kuzo? Into yokuqala nje esibhekile kumqeqeshi uDesiree Ellis ukuthi uzomisa kanjani. Siyazi ukuthi siza kulomdlalo ukapteni weqembu uRifile Jane wathola ukuthinteka emidlalweni wokugcina so angathi ke akekho 100% fit ukuthi angawudlala lo mdlalo. Siyazi ukuthi ke sinoKholoso Biyane ongomunye umdlalo obalulekile yena ke ngeke azadlale ngenxa yamakhadi. So Desiree Ellis sifuna ukubona ukuthi ke bona kuyibapha abadlali ababili angabafaka ukuvala lezi khala uma ngabe kwazile ukuthi akwenze lokho athola abadlali abasezingeni phezulu abazokwazi ukuthi ke balwele izwe laseNingizimu Afrika kuzokwazi ukuthi kusilekelele kakhulu lokho. Enye into kumele siyibuke futhi ukuthi ke izwe lase-Italy liza kulomdlalo emidlalweni ke yale emhlane edlule likwazile ukunqoba emithathu ladlala ngokulingana owodwa lahlula owodwa nje kuphela lo okugcina beludlala nalo ke izwe lase-Sweden. iNingizimu Afrika emidlalweni emhlane edlule sisanqoba umdlalo owodwa sadlala ngokulingana owodwa saguqisa kwemithathu okubeka ngokusobala ukuthi amaphutha la nke siyayenza emidlalweni yethu kumele siqinisekise ukuthi ke sewanqiphisa ikakhulukazi emumva njengoba uThembi Khatlana ngumgadi wayebanyana wakuveza ukuthi ke ukholelwa ukuthi ke abadlali basemumva ibona bavulela amanzi angene endlini okuyinto enzima kakhulu kodwa kumqeqeshi uDesiree Ellis wakhala kakhulu yena ngabadlali basesiswini ukuthi ke kuyibona ke abadedela amazwe sisidlala nawo ukuthi ke bathola iball position bazenzele esiswini. So ilezo inkinga ke idinga ukuthi ilungise kuyeka ukukhonjwana ngemino kubhekwe emuva ukuthi ke silungisa kanjani ithuba lokuthi umdlalo nomdlalo singenelwe amagoli amabili nayo unozinto uKelin Swart akwazi ukuthi axoxisane nobackline wakhe ukuthi bafowethu gadani labantu bayasihlasela so asingabanikeza ithuba lokuthi bakhahlele because uma bekhahlelile kuba nzima ukuthi ngifinyelele emabholeni. Number 2 kumele silungise lenkinga akhala ngayo Desiree Ellis ukuthi esiswini asililahle kalula ibhola. Inkinga yethu leyo ngeke ngakuveza ngaphambilini sixoxa nawe noxolo silahla kakhulu ibhola esiswini okuyinto egqilaza izwe lethu uma ngabe sesilahlele ibhola liyabuya lizolimaza thina. Mkhaba ke ohlangothini lweItaly bakhona yini ke abadlali abayingozi mhlawumbe okufanele ukuthi lakuleli libaqaphele? Impela kunjalo ngicabanga ukuthi ke mhlambe ngaphambi kokuba siqale sibheke bona abase-Italy bengithi ngisakhona ekutheni uma ngabe ke ubuka iqembu esilibophele nathi linabo abadlali abasezingeni eliphezulu abanesipiliyoni esingakwazi ukuthi ke sibabheke ukuthi ke ngempela ke bangakwazi ukuthi ke balimele aboThembi Khatlana oJamini Sengwe mawuthi uyabheka ukuthi ke bakhona ngokunjalo futhi ke nabadlali abafana noNokomatlo engisakhala ukuthi ke naye ungomunye wabadlali ababalekile ebekumele ke simsebenzise kakhulu kulomqhudelwano ngenxa ke isipiliyoni naso
ukuze sikwazi ukuthi simelane nezwe lase-Italy. Italy iyingozi kakhulu-ke inabadlali ke abanesipiliyoni ngendlela esiyisimanga. Khona-ke intokazi lapha abathi Christian Jikelele uyena-ke umdlalo oye yahluphe kakhulu. Ngiyakhumbula nasemidlalweni wokugcina babudlala neSweden uyena wayekade-ke eyiphela endlebeni. Bakhona-ke abadlali abafana naye lapha uChiara Bekari okumele futhi-ke agadwe kakhulu oqhamuka kwesokunxele, ngoba uma ngabe-ke sizokwazi ukuthi-ke simnyeke simnikeze ithuba lokuthi adlale ibhola ngendlela ayithandayo, ungomunye wabadlali abazosidalela ingozi. Bese kuzoba-ke intokazi esencane ekhombisa ukukhula yize noma isafika ekumeleni iqenje lesizwe lase-Italy uCecilia Salvai uyena-ke futhi-ke omunye umdlali-ke ongeke ngimbone abamsebenzisa kakhulu ukumnika ibhola, ngoba unale khono leli lokuthi akwazi ukuthi-ke azenze abelula uma ngabe-ke bemdlalisa kabi unompemba vele amnikeze ifoul. So uma singakwazi ukuthi-ke zesibhele ezo intokazi ey'ntathu uyena uChristian Jikelele boyena-ke intokazi laphayana-ke uChiara Bekari ngokunjalo nayo uCecilia Salvai sizokwazi ukuthi-ke siyi-maintain i-Italy, ngoba nabo laba abanye asithi ukuthi abadlali kahle, nabo bayadlala ibhola ngendlela esezingeni labo, kodwa laba abathathe ngiqeda kubabali bona bangase basinikeze inkinga masingakhohlwa ibona. Kanti luthini udaba lika-Andile Dlamini bakwethu uhlaleleni ebhentshini? Yazi leyo ndaba noxolo inezinto eziningi kakhulu ezivezwayo ngaye, ngoba uzokhumbula ukuthi kuze kwaqhathaniswa ngokuthi umqeqeshi eveza inkulumo ethi ke uyakhathazeka uma ngabe abalandeli nabathandi bebhola ngokunjalo nabahlaziyi bekhuluma kanje ngonozinto uKelin Swart ukuthi ke uyena ocindezela izwe laseNingizimu Afrika, ngoba uzowaqhathanisa umqhudelwano wendebe yomhlaba edlule esasidlala ngo2019 lapha aveza khona ukuthi uAndile Dlamini emidlalweni emibili wangenela amagoli ayisikhombisa 7 goals, uKelin Swart emidlalweni emibili usangenelwa amagoli amane kuphela. Kodwa ke kuyamkhathaza lokho ukuthi kungani engagxikwanga uAndile Dlamini. Yebo iqiniso ngeke size silibalekele sonke besibheka ukuthi ke unumber 1 goalkeeper wethu uAndile Dlamini okuyena ozokwazi ukuthi asilekelele. Okuyimanje ngisakholele ekutheni amanye amagoli asengenile kuKelin Swart. uAndile Dlamini wayengenza kangcono kuona njengokuthi kuyakwazi ukuphuma amabhola amayemade. uKelin Swart akazwani nokuphuma uhlala epalini, okuyinto ke ethanda ukuthi ibe yincindezi kuyena. Kodwa ke noma kunjalo ngathi iqiniso solithola kahle mase bebuyile nayo intokazi uAndile Dlamini esevulelekile ukuthi ayikhulumele nabendaba, ngoba kwamanje kusase ama-rumors noma izinsolo ukuthi ke ujeziswa ngoba nakho ukuthi uyena waqala isiteleka, kanti ngokombono womqeqeshi uDesiree Ellis uveza ukuthi ke umbone ngekho fit ngoba kwahlala isikhathi eside engadlali ngenxa yokulimala. Hayi ke Mkhaba sesiphetha nje ke scale 1 to 10. Sesikhuluma nje iqiniso ke manje. Ingaba ngakanani nje amathuba ukuthi banyana idlulele esigabeni esilandelayo kwendebe yomhlaba? Yabona noxolo ukuphendula nje ngendlela eright lo mbuzo wakho obuza sesigoqa. Uma ngabe uqhathanisa iWorld Cup yangonyaka 2019 sabuya lapha sishaye kuyona yonke imidlalo. Umdlalo wokuqala sashaya ngo4-0, sabuya sazoshaya ngo1-0, sashaya ngo3-1. Kodwa sikwazile ukuthi kulomqhudelwano lo mdlalo wokuqala sishaye ngo2-1, sidlala kangcono sadlala ngokulingana ngo2-2. Engingakusho nje ngiyacabanga ukuthi ke in a scale of 1 to 10, 8 out of 10 iNingizimu Afrika ngiyayibona idlulela ku last 16 emqhudelaneni wendebe yomhlaba, ngoba ke thembile ukuthi njengoba lemidlalo iqala ngo9 yombili Argentina idlala neSweden, iSweden mayingasicayile Argentina kuyobe sekulele ezandleni zethu, thina sidinga 3 points nje kuzosenza silale endaweni yesibili siqhubeke sekula 16 silale emva kweSweden. Manje Sweden yona ibonakala ingayishaya neArgentina. Ngayibhubhisa nango 5-0 noxolo kusele ezandleni zethu kuphela ukuthi kube yithini esishaya iItaly. iSweden ngeke izidedele iArgentina ngayishaya ngisho ngo5-0. Thina kulele ezandleni zethu kumele sithole noma elilodwa igoli siwine ngo1-0, sithole lo 3 points esiwufunayo, sikwazi ukuthi siqede endaweni yesibili silele ngo4 points. iSweden ihamba phambili ngo9 points ngoba izobe lokho kubeka ngokusobala ukuthi bayinqobe yonke imidlalo yabo yama group stages. Hayi cha ke Mkhaba impela kuthiwa hayi sicross ama fingers nathi sonke impela sibamba umoya sesiyobona ukuthi uyozala nkomoni, kodwa nje cha sifisela inhlanhla ke izintokazi zebanyana sibonga ukukhulukela ngesikhathi sakho namhlanje. Sibonga kakhulu noxolo nakubabukeli, isithemba ukuthi izintokazi zizosijabulisa sizwe laseNingizimu Afrika. Yebo ke mbukeli okwamanje asithi qhu ezitolo, kanti mangabe sibuye mbukeli sikhona isivakashi esisothi uxoxisana naso la e-studio ufuna ukuphuthelwa ungayindawo. Sipho sikwamukele mbukeli Ekhaya Jikelele, sibonge kakhulu ukuthi uhlanganyele kanye nathi nokuthi usahlezi nathi nje kusukela ngalesi sikhathi sifika namanje. Njengoba wazi ke mbukeli ukuthi mina andithethe into engekhoyo njengokusho kaMadlungu ukuthi ukhuluma kanjalo meseshaya isixhosa sakhe. Benguthembisile ukuthi sinesivakashi lapha e-studio namhlanje. Nangempela ke umpume emthombeni ke udabuka eMlazi eThekwini, ungumlingisi ke mbukeli oseke
wangena laphayana wahlabana ngeendondo waphinde wadlala nemidlalo yeshashalazi kuleminyaka embalwa edlule useke walingisa indawo ezahlukahlukene emidlalweni yeshashalazi yomsakazo yefilimu kanjalo ke naku television ngonyaka ke u2012 wahambela indawo ezahlukene ko New York ebambe iqhaza emidlalweni osihloko sithi Tin Bucket Drum kamuva nje ke usanda kulingisa indawo ephambili emidlalweni ozokushiya ubambo ngezantsi osihloko sithi Isidlamlilo okulindele ukuthi uboniswe emkhosini wezobuciko kwaZulu-Natal phakathi komhlazi ishagalolunye nomhlazi 12 kwephezulu sikubingelela sesimpume ekhaya Jikelele. Ngiyabonga kakhulu nami ngiyabingelela kubabukeli. Sile namhlanje. Siyabonga nje ukuthi ukwazi ukuvuka uzohlanganyela kanye nathi. Sihlezi sivuka kule industry. Into zakhona ama call time, mathi early times. Yebo, nango 4 ekseni no 3 ekseni. Sesijwayele. Yeah. So sesimpume ube umlingisi emidlalweni eshashalazi ke obizwa nge The Fire Eater, Isidlamlilo. Ngiyazi ukuthi ke lo mdlalo uke wakhonjiswa lapho oqala nqa kuma National Film Festival. And ngizwa ke bengihlebela kuthiwa nje wathola standing ovation. Ngabe uzizwa kanjani nje wazi ukuthi umdlalo oyingxenye kuwo uthinta impilo zabantu ngalolu hlobo? Ngaso sonke isikhathi mangiperforma ngifuna ukuthi at the end abantu basukume bame ngeenyawo. Yeah, that's my aim every night nje engage. Kuyangijabulisa futhi ukwenza umsebenzi ophilisayo. Ngoba ngiyibize ngesangoma samazwi nothi sangoma esebenzisa imithi but esebenzisa amazwi ukuphilisa abantu so ngiyijabula ukubona ukuzwa ama comments abantu abasebezowasho ukuthi hey ngiphume ngingazi ukuthi ngithini angeke ngikwazi ukukhuluma nawe njengamanje mhlambe ngisafuna ukuthi lento ithi ukuthi ukudlala ekhanda lami until mhlambe emva kwa 3 days umuntu ube my contact bese chaza ukuthi emenzewa kwenzakala. Yes. Hayi sisimpume socela lapho udirector wethu ukuthi ababukeli kuze bezobona isikhuluma ngani athi ukuthi kusifakela nje ivideo ke sibone Isidlamlilo The Fire Eater. Lutho awusoze wangibulala mina. I'll be here past the John's judgments, past the coming of the horsemen, the breaking of the seals, the sounding of the trumpets, and the pouring of the bombs, past the earthquakes, pestilences, storms, the clouds of ash that suffocate the moon and sun, the floods and swarms, past the melting of the ice, drying of the rivers, and dying of the land. After those plagues have sucked the final breaths from the remaining sinners' lips, and have washed and sung the last corpse left to sleep there deep in the ground, past the reckoning, the reaping, the second coming, past Jehovah returning to guide his flocks into heaven's pastures and padlocking the pearly gate behind him. I'll still be here. No more lists or lines, no more suffering or shame. With hands raised to their heavens, I'll reclaim the dance of my ancestors, stamp out the coals left by hell's eternal flames. And when those fast rains fall again to cool the steaming earth, and there's nothing, not a soul or human left, even after that, Zenzile Maseko, life giver, life taker, Isidlamlilo, impundulo, will remain.
Hayi ngeke sisiphume yazi sekuthi nje singahlala la udirector lokho eqhubekile sekuthi angithi no uyekelani usitophishelani like iya captivate this thing ukuthi uhlale kanje unganyakazi sengifisa nje ngabe sengiyazi ngoba mina ngakawubondo omdlalo sengifisa manje ngabe siyaqhubeka ngubone kahle manje uma ungangitshela ngiyazi ukuthi there's a lot of preparation ne research nokuthi ungene kwi character and all those preparations and owenzayo as an actor so wena ulungiselele kanjani mhlambe for this character nanokuthi futhi uphinde wasiza futhi nokubhala no produce so bezinjani inhlelo nje nokulungiselela lo mdlalo I company yethu iEmpathy Theatre esirana no Neil Coppen no Dylan McGarry senza kakhulukazi umsebenzi wethu u research based sesifuna ucwaningo ukuze lingahlali ema library lungahlali le ma shelves sesilithathe silibeke stage so that siyakwazi ukudila nezinto ezithinta umphakathi nokuthi after that kube nama discussions so isidlamlilo sibe naso iparty yaleyo research because ngahamba ngayoxoxa ngestory salomama because we had 10 stories ezazi collective from a hostel eThokoza hostel labantu besifazane eThekwini and sibe senza iproject eyayinkulu and then there was this story eyavene yahlala yona yathi mina ngifuna ukuxoxa ngedwa so eyayikhuluma ngomuntu wesifazane oyi-assassin so it was the first time seeing something like that ukuthi kwaba kanti ngama 80s kwakhona abantu besifazane ababa ama-assassin so it was interesting so sahlala phansi sathi no let's tell this story so ngase nge-lockdown ngase ngixoxa no-director kuNeil ngathi Neil mina ngifuna i-character ezoku-challenge sengiqalwa ama-50s manje ngiyabona ukuthi iminyaka iyahamba so sekuzoqala phansi ngiphathwa amadolo nani ngifuna something nje ngizokhikha ngayo nje ngithi ukuthi uMpume uke khona something awayenza yedwa yabo so ukuprepare for a character kwangisiza kakhulu ukuthi ngiyohlala naye lo mama i-character e-based again even though ezinye izitori besiyintshontshile nalapha kulabo abanye abawu10 sahlanganisa but esakhe sokuba i-assassin isona esesihleli kuyisona isona esigxile kusona so ukuhlala naye ngimbuke ukuthi uwenza kanjani ukhuluma kanjani itone yakhe ubreathe kanjani mayixoxa nje umuntu njoba esene stroke uwenza kanjani izinto njoba esebenzisa isandla esodwa kwakukuthi ngiobserve ngikwazi nokuzwa ibreathing yakhe nje umphefumulo wakhe ngiphefumule kanye naye ngihlale naye spacini esodwa ngifile neenergy yakhe ukuthi njani ikona okwangisiza kakhulu lokho ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyangakhe le character ngiyabona ukuthi kukhona umehluko khona uma ngabe usuku actor kwi-television noma ukwi-theatre and a lot of actors nama actresses esesaxoxisana nabo bayasho bonke they all prefer theatre wena sesimpume ngabe iyiphi oyithanda kakhulu nanokuthi isithini isizathu sokuthi uyithande kakhulu yona ngiyacabanga ukuthi i-basis vele foundation ye-acting fanele siqale khona lapha yana e-theatre ukuze so understand izinto eziningi esizoyifunda before sifike ku-screen suke sekuthiwa tone it down yabo so into mina ngiyithanda kakhulu i-theatre ngiyithandela ukuthi i-live ngithandela ukuthi once kwathiwa nje uyaqala Mpume usuqalile uqalile akukho ukuthi cut yabona because mina ngingena kakhulu kwi character ngingene ngisebenzisa kakhulu i method acting ngingena ngizwe ukuthi ngiphakathi and then imusu uthi cut ngizwa ngiphazamiseka so ngithanda if also nokuthi uyayifeel audience uyeza ukuthi labantu laba bayangizwa banami or abekho nami if bengekho nami angibabuyisi you can play around with your audience ubathatha nabo futhi they fit bayakufida nge-energy yabo nama responses abo bakunikeza more yes uqhubeke more banikeze more ba entertain and then at the end it's that standing ovation at the end and the clapping and you know that it's so fulfilling yes yazi uma ukhuluma ngokungena kwi-role ungene kuye sengiyacanga ukuthi konje lapha ku-Durban Jen wakwadlala iphathi kuba wakatha manje abantu babethi nje basebehlangana naye emgwaqweni ngoba phela udlala iphathi yomuntu lapha utshwala ukugembula njalo njalo abantu abaningi uma behlangana nami bavele bathi hawu
Ngoba right nje. Wabukeka umncane abanye bayifake bona estoryini bathene ziphi imali zethu akatha sifuna imali zethu zestokfela yobona nje yes and but it's lovely comments that you get from people but hey uyayishaya impama hayi umshaya umbali wenza kahle wamshaya abafana bathi ha kodwa usumshayelana umbali yobona nje uthola ama comments ahlukene yeah hayi cha sisimpumesi siyakuncoma kakhulu ngomsebenzi wakho omuhle hayi uyawushaya hayi uyayenza into yakho siyabonga kakhulu usuzivakashele futhi sifisela konke okuhle ke ku career yakho njengoba usho nawe ukuthi ubusufuna ezokuchallenge lapha etheatre hayi mina ngiyazi another 10 years uzobusase strong futhi ngibona ushaya lapha kuma highlights usazoqhubeka ushaya sibonge kakhulu ngesikhathi after this is Europe yes that's the spirit Europe here we come sibonge kakhulu ke mbukeli njengamanje ke mbukela ke sithi qunje ngaseyitolo sizobuya emva komzuzwana